Nge ngonyaka ozayo ngicela uye ku Facebook page wami uye ku-2023 ngoJuly ukubambe lokho engqondweni umkhonto ube uvezwe ngoDisemba hlehle lonyaka lo nje uye epage nami la Facebook ufike uthi Thulani Shongwe Thulani Pepe Shongwe uyobheka lapho uzofika lapha uthole ngisho 10 ubaba uNgqamalala sisenkandla yimi ubaba noXolani Khumalo yamkhumbula uXolani Khumalo wesizokuthola ukhona lapho sihleli noNgqamalala siyokhala ukuthi abantu bethu bayabulawa ngama drugs and uma uXolani ehamba ethunywa imoja love eyolwa lento kuvela amaphoyisa abaluleke kakhulu avimbe yonke lento athi lento ayizukwenzeka ngizovala ivideo ngoba sesiya drive mphathi wami ukuthi bangangicishe futhi ulungile Thoni namandla yes so uma ubuzizipha ke ngimeme impilo ziziphi zela uzize ngamjabulela kuzizipho sothi azozwa lento nje now before umkhonto announce bese kusetshenzwa Mr Com Xolani uma ephuma ngiyahlusha ngamakholanga ngiphazamisa inkosi yami Xolani maye ephuma siyohlala nobaba design the strategy umfo kaNgqamalala design the strategy very well even refers uXolani Khumalo kumkhwanazi now you come now you're going to get isithombe sikaMkhwanazi noXolani Khumalo angisho nginikeza manje evidence Mr Com yes how important is South Africa kubaba uNgqamalala so we were sent in the danger zone then so uyabuya uza manje you find uThulani Shongwe ufakwe kwe-committee of police ngoJuly and you think ufakwe manje kanti lento ihleliwe lemuva ukuthi hayi bafethu kuzeke sithathe iCountry masiveza ke manje ukuthi okay nihlulile ngokuthi siniveze izinga ngephalaphala ngoba niphethe amajaji niphethe ama-prosecutor niphethe ama-drug lords aninikeza imali yingakho masithi sifuna ukubuka imali yamathenda manje ukuthi adliwa kuphi na kanjani asiyitholi lula but labantu banemali eningi ibuyaphi le mali eningi usuyayithola ke lento ukuthi okay lama drug lords le drug eligijima la South Africa sekuyimali yabo thina sesolo sigijimisa abantu bamathenda sithi dliwa amathenda mawuthi uyafika amathenda into ezincane man ovusi khethi into ezincane these people are seriously making billions in South Africa ngama drugs kufa umuntu